babelida ngalezo ikhathi abamuva bafoma inkolo ekuthiwa ama-reformers. Igama elithi ama-reformers babengayibizi as ama-reformers ukuthi bayi-organization, babethi balungisa inkolo yobuKristu. Njengoba bethi reformers bayayi-reforma, bayayilungisa inkolo yobuKristu kwizinto ezithize babeyibonile zingahambisani exactly nenkolo yobuKristu. Kuwona-ke le nkolo yo-system yama-reformers kunamabandla engizowabala amabili amakhulu amathathu adominator i-Church of England, abayibiza kuthiwa i-Anglican, yona eyi-reformers kodwa iyi-communion. Kube khona ibandla elalidwa uMartin Luther akuthiwa ama-Lutherans, i-Evangelical Church, ise-Lutheran Evangelical Church. Mese kuba khona elinye futhi elalibizwa nge-Dutch Reformed Church. I-Dutch Reform nayo-ke ibe-under ama-Reformed. Namanye amabandla o-Presbyterian singawabala o-Church of Sweden, siyawabala o-Nova, siyawabala o-Church of Scotland, siyawabala ama-reformers wonke. Maningi nje, especially eScandinavia, kunendawo e-Europe ebizwa indawo yama-Viking. eScandinavia idominate kakhulu-ke ama-reformed. Ibona babane impact kakhulu ukuyikhulisa inkolo yama-reformed. Kuma-reformed kunabantu ebebedominate-ile. Ngizocela sibheke kakhulu iside le-Dutch Reformed. Ilona esizofisa sihlangane kulona. I-Dutch Reformed siyalazi ibandla likhona, abanye bayalazi ngo-Henry Kerk, abanye bayalazi kunamagama ahlukile, especially la eSouth Africa. Ikomkhulu lalo liseHolland. La eSouth Africa ikomkhulu lalo lisePitoli. I-Dutch Reform ilena manje ebizwa nge-Uniting Reform Church. Bayayazi maningi emalokishini amabandla abizwa nge-Uniting Reform Church. I-Dutch Reform engifuna siyibheke, kunomuntu owafika e-Dutch Reform omfundisi owafika nendlela eyasiza abantu abaningi kube lula ukuthi abantu bakholwe. Kwakunzima-ke ngaleso sikhathi ukukholwa ngezizathu eziningi ezihlukahlukene. Kwakukhona indoda eyayibizwa kuthiwa uJohn Calvin. John Calvin wayewummeli wamalungelo abantu. Wayekakhulu emele abantu abahlukumeza ngento ezithize, amalungelo abantu wayewummeli wakhona. And uma ebemnika i-license e-Dutch Reformed ukuthi azoba yi-minister khona, waba nezinto eziningi ezisemqondweni wakhe ezinhle engasiza ibandla ukuthi nabantu bakhonze kalula. Wayenza wayenzisa iy'fundo ezinye wayeyiposta kwi-City Hall ukuthi abantu mabedlula bayifunde and bayithanda, babuza ukuthi lolu hlobo lwenkolo luqhamuka, bathi baze bachazwa akusilo uhlobo olusha lwenkolo, kodwa yiyo i-Dutch Reform ukuthi kune-system abayivezayo kubantu ezobizwa nge-Calvinism. Yaqala lapho-ke i-system ye-Calvinism. Inezinto eziningi ihambile-ke isuka eDutch yafika emazweni amaningi amazwe like ko-Caribbean Island. Caribbean Island iphethwe i-Calvinism wonke amasoda akhona. Njengoba sazi ukuthi i-South America, Central America iphethwe i-Calvinism, South America iphethwe i-Catholic. I-Calvinism idominate-ile ey'ndaweni ey'ningi including abo-Ireland, South Ireland, Scotland, Canada. Yes, nala eSouth Africa-ke i-Calvinism beku-state church, bekuyisonto lahulumeni or inkolo yahulumeni wase-South Africa kusukela ngo-1950. Kwakade kuphethe inkolo ye-Anglican before 1950. Siyabonga. Ulwazi olungaka. Hayi lo, akukho ofuna ukuthi